Amen. Imini Yeah. izwakala ya. Imini yesabatha ebenhle kwabangcwele. Sizobula ngehlabelo 115 inkosi kusekuphama beba. Ngivukile ngezwi lakho mina ngivukile ngivumele
inanelo Sibonge. Amen. Isihloko salenkonzo sithi yini umehluko phakathi kwaYahusha HaMashiach noJesus Christ. Yini umehluko phakathi kwaYahusha HaMashiach noJesus Christ. Ngijwayele ukuchaza ukuthi mhla ka-4 kuJanuwari 2010 kwafika ingilosi lithi ngangina nangu umfundisikazi. Yathi ingilosi ithunywe nguShembe ubaba ilanga ukuba ngiphume ebuhleni bese ngimakhela ibandla likaJehova. Kuleli bandla ngifundisa abantu indlela eyiyo yokukhonza uJehova. Ngisusele kwizimfundiso zomprofeti uIsaiah Shembe efundisa amaNazaretha. Leli bandla ke ngelenkosi ilanga, kodwa yona elakhele uJehova. Amen. Ngoba yathi ngakhela ibandla likaJehova.
usho ukuthi leli ibandla ngelenkosi ilanga kodwa inkosi ilanga ilakhele uJehova. Amen. Mina leli bandla ngiliphathele uShembe inkosi ilanga. Ngokwemvelo ngingumuntu okuthandayo ukukholwa futhi ngangihlale ngibulwela ubuNazaretha. Kodwa angisiyo ifanatics futhi anginawo umoya. I am not a spiritualist. Ukuba ingilosi ayifikanga kimi ngephupho, ukuba ingilosi yafika kimi ngephupho noma ngesibonakaliso, angiboni ukuthi ngangiyokwamukela engitshela khona. Kodwa zimbili izizathu ezenza ngagcina ngisondela kuyo. Okokuqala ukuthi ayifikanga ngephupho noma ngesibonakaliso, kodwa yafika kithi isihambela ngezinyawo. Njengoba ngisho ngithi kwakusekuseni kumsombuluko yafika yaguqa phambi kwethu sibabili. So akusiyona into eyisibonakaliso noma eyiphupho. Yafika kimi njengoba ingilosi yafika kuManowa. Okwesibili ngathola ukuthi ivangeli layo lingokufundisa ngomthetho kaJehova owawufike kithi wavuselelwa nguShembe ubaba omkhulu. Ngamanye amazwi ingilosi ayifikanga nento entsha, kodwa yafike yavuselela into vele ngiyaziyo engikholelwa kuyo, engangifundiswe ubaba omkhulu, engangihlale ngifunda kuyo esihlabelelweni zamaNazaretha. Ekwenzeni lo msebenzi ngihlukunyezwe kakhulu ngamaNazaretha kwaShembe, njengoba namanje esangihlukumeza. Ubaba omkhulu wabhala phansi ukuthi leli bandla ngelikaMenzi wezulu nomhlaba. Wabhala phansi futhi ukuthi kuleli bandla sokwesaba uJehova ngokugcina imithetho yakhe owasilobela yona ngenceku yakhe uMose. Ukukholwa kwala ekhaya ukugcina imithetho kaNkulunkulu owayiloba ngenceku yakhe uMose. Ngakho ngihlale ngiqikelela ukuthi ngingakufundisi okuphambana nomthetho kaJehova. Leli ivangeli lithinta noma ubani ofuna ukukholwa, umuntu ongamngenisa ezulwini. Kungaba ngumNazaretha, kube ngumKristu, kube uMuslims, kube inoma imuphi umuntu ofuna ukuya ezulwini kuphela. Kodwa uma ungalithandi leli ivangeli, ungahluphi ngalo. Uthi uShembe ukukholwa kuwe kungukuvuma kwenhliziyo. Uma inhliziyo ingiphikisa, ngovunyelwa ngubani? Ekucwaningeni kwami ngithole ukuthi cishe u-80% ofundiswa enkolweni yobuKristu uyimfundisonkolo ephambene nesikufunda eBhayibhelini esiliphethe noma amaKristu aliphethe ngoba sona siphethe iBhayibheli elilodwa.
ubuKristu njengokufundiswa ngabasunguli babo kunemikhakha emibili engahambelani. Angikholwa ukuthi amaKristu ayazi ukuthi uConstantine imfundiso yakhe yayithi amaKristu uNkulunkulu wawo ngubani. Angikholwa ukuthi amaKristu akwazi lokho. Kodwa ubhalwe phansi nokuthi ukukhonza ngesonto uhlangene nokukhonza uNkulunkulu welanga. Kubhalwe phansi kumaCreeds kaConstantine. But I've never heard amaKristu ekhuluma ngakho. Kuyaye ukuthi umbhalo ufundisa ngenye into bese ezinkonzweni amakholwa afundiswe okuphambene nokufundiswa eBhayibhelini. Ukunikeza isibonelo kuMathewu 5:17-19 uJesu uthi akazile ukuchitha umthetho kaJehova kodwa uzogcwalisa. kuMathewu 5:27 uJesu uthi nizwile kwathiwa ungaphingi, kepha mina ngithi kini ilowo nalowo obuka owesifazane amkhanukele usephingile naye enhlizweni yakhe. Amen. Lapha uJesu wayegcwalisa umthetho kaMose othi ungaphingi. Wayesewugcwalisa uJesu. Mina ke ngithi uma umbuka nje umuntu wesifazane wamkhanukela usuphingile naye. Kuverse 19 uthi uJesu umuntu ongawugcina umthetho kaMose abuye afundisa abantu ukuthi bengawugcini ngeke angene ezulwini. uMose akazange wakhuluma ngendaba yokungena ezulwini. Kodwa uJesu wathi uma ungawugcina umthetho kaMose ngeke ungene ezulwini. Ngakho-ke ivangeli elithi asaphili ngaphansi komthetho liphikisa imfundiso kaJesu ethi uma singawugcini umthetho solahlwa ezulwini. Very clear. Le imfundiso kaJesu eqondile eMathewu 5:18-19 ethi okokuqala umthetho kaNkulunkulu umi ngunaphakade awushintshwa. Owesibili ethi ekukholweni songena ezulwini ngokugcina umthetho kaNkulunkulu. kuMathewu 7:21-23 uJesu ucacisile ukuthi noma ungenza zonke izimangaliso egameni likaJesu kodwa uma ubungawugcini umthetho kaNkulunkulu efikeni kwakho ezulwini usufile uJesu uyokuphika ethi suka kimi mezobubi angikwazi kusho uJesu. Yini eyenza amaKristu aphikisane nenkulumo eqonde kanje futhi ephuma kumuntu abakholelwa kuye? Yini eyenza ukuthi beyiphikise into eshiwo uJesu? Ngoba bakholelwa kuye uJesu. Wathi uma abasunguli bobuKristu ongamaRoma sebeqede inkolo kaMose kodwa babona ukuthi le nkolo izovuswa zimfundiso zikaJesu, base beba nezincwadi abathi ngezabapostoli noma ngezomphostoli Paul eziphikisa izimfundiso zikaJesu. AmaRoma ayetshela amaKristu ukuthi izimfundiso zika-Apostle Paul zingaphezulu kwemfundiso zikaJesu.
They must praise Jesus, but follow Apostle Paul. Ngakho ke kulenkolo bafike babe noJesu abamdumisayo. Kodwa bese lo Jesu izimfundiso zakhe bezichithe ngoPaul. Lezi zincwadi esithi ngezikaPaul ezinye zazo akuzona ezikaPaul. Ngaphandle kwalokho amaRoma ayeyishintsha ngokusemthethweni imibhalo ababonayo ukuthi ayihambisani nenkolo yabo, bese ngokwabo befaka lokhu okuvumelana nenkolo yabo. eRome kwakunabantu abenza umsebenzi wokushintsha imibhalo yamaHebrew. Laba bantu babebizwa ngama-correctors. uJerome wayengomunye wabo. Ocwaningweni lwami ngahlangana nababhali abaningi abamhlophe ababehlaba kakhulu lesenzo sama-correctors sokushintsha imibhalo yamaHebrew ukuze ihambelane nenkolo yabo. Ya, kwakunababhali impela ababethi lento lena ya. Ngoba kwakuye kushintshwe nento kuthiwa yakhulunywa uJesu. Mithi lebabhalo, hawu, kushintshwe ngishinto ekuthiwa yakhulunywa uJesu. Ishintshwa uJerome. Ababhali abamhlophe. Ngoba ngihlale ngisho nje ngithi nganginencwadi ethi The Gospel of the Nazarene. Engalibona ukuthi lishintshwe kanjani mase kuya kuMathewu. Nasezinkulumeni zikaPaul amaRoma ayekwazi ukushintsha ngisho umbhalo kaPaul bawenze ukhulume lokhu okukholwa yibo. Kunenkulumo kaPaul engachazeki ukuthi ngayo wayithini, ngaphandle kokuthi incazelo yayo yakhiwe uwe. Ingilosi yake yangibuza ukuthi uPaul wayithini kumaHebrew 6 verse 1 to 3 uma ethi ngakho ke masedlule emfundisweni yokuqala ngoKristu siqhubekele phambili okupheleleyo, singabuyi sibeke isisekelo sokuphenduka emsebenzini efileyo nokukholwa nguNkulunkulu nemfundiso ngombhabhadiso ngokubeka izandla ngemfundiso ngokuvuka kwabafileyo nokwahlulelwa okuphakade. Lokho siyokwenza uma uNkulunkulu evuma. Amen. Ukhona phakathi kwenu ngasho ukuthi wayetheni uPaul ngalento? Ngeke. Ngisho ungayirepeata 100 times, you'll never get the answer. Asazi ukuthi iyiphi imfundiso yokuqala ngoKristu uPaul wayekhuluma ngayo. Asazi ukuthi uPaul usho ukuthini uma ethi singabeki isisekelo ngokuphenduka. Angwazanga ukuchazela ingilosi ukuthi uPaul wayethini kule nkulumo yakhe. Ngoba ngangayazi ngayibuza ingilosi uthini uPaul lapha. Enye imfundiso yobuKristu kodwa kuseqinisweni ebonakalayo ukuthi yakhiwe ukuthi uJesu owayeliJuda esenkolweni kaMose wake wahlanganisa namaRoma waba senkolweni yobuKristu. KwiNew Testament uJesu uvela eshumayela ivangeli ngokwenkolo kaMose, egcizelela ukugcinwa komthetho kaJehova njengoba kubhaliwe kuMathewu 5 verse 17 to 19.
Matthew 7 verse 21 to 23 nakwezinye izincwadi. KuMatthew 10 nakuMatthew 15 uJesu uzisholo ngokwakhe ukuthi yena wayethunye kubantwana bakwaIsrayeli. Kusho yena uJesu. eBhayibhelini akukho lapho ukuthi uJesu esaphila wakwahlanganisa nenkolo yamaRoma. Okokuqala wathi uJesu ezalwa vele izwe lamaJuda laliyikoloni yamaRoma. Naye uJesu wayeyisitha samaRoma. Inkinga esibhekene nayo ukuthi kuthi umlando wesizwe samaRoma namaJuda usho enye into. Kodwa itheology yobuKristu ifundise into nabo abangeke bakwazi ukuyisekela ngisho ngeBhayibheli abaliphethe. Nansi into engekho. Kodwa amaRoma ngobuqili asebe yenze yaba yinto ekhona noma sazokhuluma ngalokho. Umprofeti owabakhona enkolweni yamaHebheru kwaba nguYahusha. Kulilungu ukuthi igama elithi Jesus lihunyushwe kuYahusha. Hayi ukuthi kusho mina ukuthi ilungu. Bonke ababhali bayayiphika leyo nto. Bonke. Hayi ukuthi kusho mina. Kodwa the problem ukuthi abantu abaningi abafundi. Mina I do read. uYahusha wayesenkolweni kaMose esizweni samaHebheru. Akaze ebesenkolweni kaConstantine okuyinkolo yamaKristu yamaRoma okungubuKristu. That's a lie. Akaze uYahusha ebesenkolweni yamaRoma. Akaze uYahusha ebesenkolweni yobuKristu. It's a lie. Akakho umuntu ongama phambi kwami engitshela ukuthi leyo nto yenza nini kanjalo. Ngakho-ke amaKristu akaze azihlanganise noYahusha owayesenkolweni kaMose. Kodwa bazakhela uJesus wabo. Sizobuye sikuchaze kabanzi lokho. uYahusha wayaziwa ngokuthi ungumNazarini. Abalandeli bakhe baziwa ngokuthi bangamaNazaretha. Bheka izenzo 24 verse 1. Umlando otholakala kubo bonke ababhali uthi ngesikhathi sikaJesu alikaze libe khona ivillage ebizwa ngokuthi iNazaretha. Ukhona amaKristu aphatha kabi manje okumchaza lokho. Kodwa kufana nokuthi njengoba nje sehlulwa ngabelungu sangena kwi-apartheid era regime. Sekufanele ukuthi mase sikhululekile singabachazela abantu ukuthi i-apartheid yaqala kanjani kwenzekani kwi-apartheid. Because inkolo kaJehova yaqedwa amaKristu. So njengomuntu othunywa ukuthi ngifundise ngenkolo kaJehova angikwazi ukuthi ngifundise ngayo ngingayichazi lento. Le village yavela muva. Kodwa ubuKristu sebuthi uJesu wakhulela kwi-village iNazaretha. Kodwa ngokwembhalo ababhali bonke nangokwamamephu ngesikhathi sikaJesu iNazaretha as a village yayingekho. Usho nangu uDr. Xhakaze ngafakazi. Ukuze ucaciselwe kahle ngobuqili obakhiwa ngamaRoma ngoJesu, kumele ufunde kahle umlando wenkolo yamaHebheru okuyinkolo kaJehova ukuze kufike lapho ichithwa khona ngamaRoma.
emva kwalokho bese ulandela kahle umlando wenkolo yamaKristu kusukela ngo-55 AD kuze kufike uConstantine, nokuthi lo mbusi wayichitha kanjani inkolo kaMose kamaKristu. Inkolo kaMose yafika kubantwana bakwa-Israyeli cishe ngo-1447 BC entabeni yaseSinai. We must know that. Kodwa yachithwa isizwe samaRoma ngenkemba ngo-70 AD. Njengoba uYahusha wahamba emhlabeni ngo-33 AD eliJuda, eminyakeni yo-300 AD uConstantine wayiqeda ngamaCretes inkolo yamaHebrew. That must be very clear ukuthi kwathatha ngo-300 AD uConstantine waqala ubuKristu wayiqeda nenkolo kaMose. Kodwa lokho wakwenza uJesu engasekho emhlabeni. Ngenkathi uConstantine eqeda inkolo yamaHebrew, kwase kuphele iminyaka cishe engu-260 uYahusha wahamba emhlabeni. Fanele ukuthi lezi zinto nezazingekhanda. Engasekho uYahusha cishe ngo-55 AD abafundi bakhe kwakungokokuqala behlangana nabezizwe ngokushumayela. Yeah. AmaNazarenes okwangabafundi bakaYahusha baqala uYahusha engasekho sebewushumayela kwabezizwe kusukela ku-55 AD. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke ake ngichaze umsuka wegama Christian. With the New Westminster Dictionary of the Bible, leli gama lichazwe kanje: Christian, a follower of the Lord Jesus Christ. The name was first given at Antioch about AD 43, and apparently by force rather than friends. Acts 11, verse 26. Though destined ultimately to become universal, yet it took root so slowly that it is found only twice again in the New Testament. Acts 26, verse 28, 1 Peter 4, verse 16. Kuyizenzo 26 verse 28 uthi uAgrippa wathi kuPawuli, kusilele kancane ungivumise ngibe ngumKristu. UPetro oqala verse sisahluka 4 verse 16 kuthi, kepha uma ehlupheka ngokuba engumKristu makangabi namahloni. Amen. Njengoba ngeke ngasho, igama Christian li-translation kaMessianic elichaza abalandeli bakaYahusha ababembiza ngoMesaya. So abalandeli bakaYeshua babethi uYeshua uMesaya. Izitha zikaYeshua zasezithi ngoba bethi laba uMesaya, they are messianic. Njengoba nje nathi kuthiwa singabashembeli, njengoba silandela ushembe. Kwa-Israyeli uJesu wayaziwa ngokuthi ungumprofeti. Kwezenzo 7 verse 37 ukuthi nguye lo uMose owathi kwaba-Israyeli, uNkulunkulu uyakunivusela umprofeti onjengami kubafundi. Kubhale eBhayibhelini kwezenzo 24. Kwamanje amaKristu athi uJesu wayengumprofeti. Kodwa iBhayibheli lisho njalo.
kuLuka 7 verse 16 kuthi bonke behlelwa ukwesaba bamdumisa uNkulunkulu bathi kufike umprofeti omkhulu phakathi kwethu kusha ama-Israelites besho kuJesu. Le ncwadi ngayitshelwa ingilosi yathi uJesu wayefana nabo bonke abaprofeti njengoba amaKristu asebenza uNkulunkulu. Kodwa kwa-Israyeli lapho owafikela khona wayefana nabo bonke abaprofeti. Njengoba sesichazile igama Christian lavela abalandeli bakaYeshua besabizwa ngamaNazaretha. AmaJuda ayebagcona ethi ngama-Christians ebaqamba ngomholi wabo ababethi unguMesaya or Christ. Baqanjwa amaRoma amaJuda kuqanjwa abalandeli bakaYeshua owayebizwa kuthiwa uMesaya basethi nama-Messianics. Bathi amaKristu sebetranslate leli gama ethi Messianic basebethi Christian. Basebethi amaKristu hayi uKristu babukhona ngesikhathi sikaJesu noma ngesikhathi sabapostoli, which is a lie. They only translated i-Messianics. Kufana nokuthi nje abanye abantu bengakhulumi ngebandla lamaNazaretha kodwa bethi libandla lakwaShembe nesingisi kuthiwa Shembite. Ngakho asikuphiki ukuthi igama elithi Christian laba khona kusabizwa abalandeli bakaYehusha ababe ngaphansi kwenkolo kaMose. Kodwa ngalesi sikhathi lalisetshenziswa ngamaJuda ayizitha zabalandeli bakaMesaya uYahusha. Ngoba nkathi kusekhona uJesu kwakunamaSadusi kunabaFarisi ababe beyizitha zenkolo kaJesu. Njengoba njena nathi sizitha zabanye. Kwakunjalo nje nasekuqaleni. Kodwa ngesizathu engasazi kwathi uma uConstantine enza inkolo yobuKristu iba semthethweni wabe esesebenzisa leli gama ekuqaleni amaJuda elibukela phansi. I don't know ukuthi why ukuthi uConstantine wasebenzisa leli gama ngoba ekuqaleni kwakuyigama eliyinhlamba. Kukhona umlando amanye amaKristu awufihlayo. Ngenkathi abapostoli besuka eJerusalem beyoshumayela abezizwe babe senkulweni kaMose bebizwa ngamaNazarini. Bheka izenzo 15, izenzo 24 verse 5, izenzo 28 verse 23. That thing is not preached, but it is very clear in the Bible. Ukuthi Petro baze bathi hayi abezizwe uma belandela inkolo kaMose abavunyelwe bengawugcini umthetho. Which clearly shows ukuthi laba bantu babe beyinkolo kaMose. uPaul usho kahle ukuthi ngabafundisa ngomthetho kaMose nemfundiso zabaprofeti. Kusho Paul. Kodwa akukhulunywa lokho. Okuseqinisweni it's a lie ukuthi abapostoli bake baba senkulweni yobuKristu. Njengoba nje manje uza kunamabandla abapostoli. They don't bafundisa abantu amanga abapostoli abakaze besenkulweni yobuKristu. Ngoba ubuKristu baba khona 300 years. Abapostoli baqedwa ngo-55 AD. Beqedwa bebulawa yiwo amaRoma. Abezizwe baphendukela enkulweni kaMose. Kodwa okuthe uma sekunempi phakathi kwamaRoma namaJuda kusukela ku-66 AD kuya ku-7 AD abapostoli abaningi kuhlanganisa noPaul amaRoma ababulala.
AmaRoma ayembulala umuntu otholakala eqhuma inkolo kaMose. Lokhu bakubiza nge-persecution of the early Christians. But they are not early Christians, they were Jews, they were Judeans. Sekunenkolo yoKristu ngokusungulwa nguConstantine yachithwa inkolo kaMose namaNazaretha. Umbhalo kaJerome ukuchaza kahle lokho. Amagama amaHebheru uyahusha, uMesaya, iNazarini namanye aqedwa. Kwase kuvela uKristo noKristu. Kusemlandweni ukuthi uConstantine wayiqeda yonke into ethinta amaHebheru. Wabuyisa konke okulusiko nemikhuba yamaRoma. Kukuchitha lokho. Konke lokhu kutholakala kumaCreeds. Umbuzo uthi ngabe uJesus uyitranslation kaYahusha. U-Ayanda Ntungwa wamaKristu uthi igama elithi Jesus liyitranslation kaYahusha. Uma sithi igama elithi Jesus liyitranslation kaYahusha, sisho ukuthi uYahusha noJesus ngumuntu oyedwa. Kodwa kungenzeka kanjani ukuthi uYahusha owayeliJuda engumuntu omnyama esenkolweni yamaHebheru okuyi-Mosaic faith abe negama elilodwa noJesu owabe eliGreek engumlungu esenkolweni yamaRoma okubuKristu? Kungenzeka kanjani lokho? Angiyiphinde lento ibaluleke kahle. Kungenzeka kanjani ukuthi uYahusha owayeliJuda engumuntu omnyama esenkolweni yamaHebheru okuyi-Mosaic faith abe negama elilodwa noJesus owabe eliGreek engumlungu esenkolweni yamaRoma okubuKristu? Because lezi ngeke uziphikise. Ngeke uphike ukuthi uYahusha wayesenkolweni kaMose. Ngeke ukwazi ukuphika ukuthi uYahusha wayeliJuda engumuntu omnyama. Ngeke ukwazi ukuphika ukuthi uJesu usenkolweni yoKristu, uJesu umlungu enkolweni yamaRoma. Noma ngokweBhayibheli noJesu ezalwa nguMaria noJosefa njengoYahusha. Kodwa okungafani noYahusha, awukho umlando othi uJesu waba khona nini lapha emhlabeni. Bengakusho ukuthi uJesu wayezalwa uMaria noJosefa, but they can't tell you ukuthi uJesu wayekhona ngamuphi unyaka la emhlabeni. But uYahusha owayezala uMaria noJosefa siyamazi ukuthi wazalwa ngo-4 AD, 4 BC, wahamba emhlabeni ngo-33 AD. But they can't say about Jesus. They can only say ukuthi uJesu wayezalwa uMaria noJosefa, and it ends there. Yazi ukuthi ngane bengeke bekuveze, babona ukuthi uma bekuveza lokho kuzobonakala ukuthi baqamba ngaka. Ngaphandle kwalaba bezizwe abaphendukela enkolweni kaMose, ingakabikho impi phakathi kwamaRoma namaJuda, akukaze kwenzeke ukuthi ngokwenkolo amaRoma azihlanganise namaJuda. Akukaze kwenzeke. There's no such history. Kunalokho amaRoma ayiqeda ngenkemba
inkolo yamaJuda. uConstantine wayiqeda ngamaCreeks. Asazi-ke noma sisho ukuthi amaRoma awephuca yini amaJuda uJesu, nokuthi bakwenza nini lokho, ngoba ubuKristu bavela engasekho uyahusha. Ngaphela asazi-ke noma amaRoma asho ukuthi no bamephuca, bawephuca amaJuda bemephuca uJesu. But mabaphuca bamaphuca nini? Ngoba kwathi qhamuka uKristu uJesu wayengasekho emhlabeni. Na abantu abamnyama bavele bedidwe into so clear ukuthi ayikho. Ngakho-ke awukwazi ukuvele uthi igama elithi Jesus lihunyushwe uyahusha, kodwa ungasichazeli ukuthi uyahusha owayeliJuda enkolweni yamaHebheru waya nini kanjani enkolweni yamaRoma okwakuyinkolo ekhonza izithixo. Kwenzeka kanjani ukuthi uJesu ebaleke enkolweni yamalukhuza yamaHebheru ekhonza uJehova bese enkolweni yamaRoma ekhonza izithixo? When did that happen? Ekhasini 62 lencwadi kaDr. C.J. Kodze ethi Come Out of Here My People, uDr. Kodze ongumKristu uyichaza kanje indaba yobukhona bukaJesus. The Gentiles wanted a savior, but not a Jewish one. They looked at the Jews, they even looked at the Elohim of the Old Testament. Thus a Hellenized savior was preferred. Uthi Dr. Kodze abezizwe babemfuna umsindisi, kodwa hayi ongumJuda. Babewenyanya amaJuda, benyanya uNkulunkulu weTestament elidala okunguJehova. Ngakho-ke bencamela umsindisi osamkhulu. Angazi ukuthi kwakenzeka kanjani ukuthi abezizwe benyanye uJehova bese bethanda uyahusha oyindodana kaYakobo. Le ncazelo kaDr. Kodze yokuthi uJesu wavela kanjani icacisa konke ngemfundiso ethi uJesu waba khona kanjani. uJesu ngumsindisi owavela nabezizwe, ngoba babengeke bemukele umsindisi ongumJuda, ngoba babewenyanya amaJuda kanye noNkulunkulu wabo uJehova. Kusho umlungu. uRalph Shaw ekhasini 25 lencwadi yakhe esihloko sithi The Nazarene Betrayed, Beaten, Begotten, uchaza amaNazarenes kanje. And listen, today Nazarenes are once again coming to the forefront of religious thought. Many are beginning to realize that the followers of the Messiah were called Nazarenes and were never called by the pagan name. With modern discoveries such as the Dead Sea Scrolls, which is a collection of over 800 texts dating back to the time just before Yahusha was born and into the 1st century, we are learning more about the sect of the Nazarenes that followed Yahusha. We know that the Nazarene sect was established by the great prophet John the Baptist, who was given the way of salvation by Yah. John's role was to instruct and mentor the Messiah in the office of high priest and teach Yeshua the way. We know then that Yeshua took over as the leader of the Nazarenes from John. Yeshua led the early Nazarenes and Shaul the apostle
then took over and became the leader of the Nazarenes. Doesn't that exist? uRav Shaul uliJuda elimhlophe eliku-Jewish faith. Umlando wamaJuda nge-Mosaic faith is more authentic kunowamaKristu ngalezi zizathu. Eminyakeni yo-700 AD inkosi yama-Ashkenazi uBulazi wathumela izithunywa zakhe eBhabhiloni lapho kwakusahlala khona amanye amaJuda amnyama. Lezi zithunywa eBhabhiloni zazofunda ngenkolo yamaHebheru ngoba amaKristu abe esayiqeda isigcinwa ngokuntshontshwa. Lezi zithunywa zafike zahlala lapha eBhabhiloni zabe sezifunda konke ngenkolo namasiko amaHebheru. Bese eBhabhiloni bayifunda yonke iTorah. Okwathi uma bebuyela ezweni lakubo base bethatha lenkolo abase beyazi. Ngakho ama-Ashkenazi Jews avusa inkolo kaMose cishe njengoba injalo. Ya amaJuda lana amhlophe ahamba ayohlala eBhabhiloni ayofunda inkolo kaMose bayithola yonke. So abantu abazi inkolo kaMose amaJuda. So uma ufuna ukwazi ukuthi inkolo kaMose yayihamba kanjani, funda i-Jewish faith, not i-Christian. I think yazwa i-Christian ngoba i-Christian ayijika yonke. Inkolo eyavusa inkolo kaMose inkolo yamaJuda noma nawo sebethi bona amaHebheru. Kodwa kangikho lapha. Inkinga esinayo ukuthi eBhayibhelini nasemlandweni usezincwadini akunamlando wegama lenkolo kaYahusha sekuthiwa nje inkolo yoKristu. Ayisakhuluma inkolo kaYahusha. Kodwa esingakuqondi ukuthi njengoba uYeshua kwakungumuntu omnyama kwenzeka kanjani ukuthi uma esesenkolweni yoKristu ebese eba umuntu. Abasitshele phela umlando uthi ngo-492 AD uPope Alexander VI wathi akudwetshwe isithombe sendodana yakhe uSizabusha. Sesidwetshiwe lesi sithombe wabe esethi asifakwe ezindlini zamasonto sikhonzwe kube yiso uJesu Kristu. Kodwa lesi sithombe sikaJesu omhlophe akusiso esikaYeshua. Uma lesi sithombe sikaJesu ongumlungu kungayiso esikaYeshua, ngabe sichaza ukuthi kwathi uma igama likaYahusha lisiwa olimini lwesiGreek kwase kuthi nesithombe sakhe sesenziwa umlungu. That's what we are saying. Isithombe somuntu omnyama sashintsha kanjani sesisiba lesomlungu. Lesi simo sifakaza ukusho nguDr. Kotsi ukuthi abezizwe bazakhela umsindisi wabo ngoba bengafuni ukuzihlanganisa namaHebheru kanye noNkulunkulu wabo uJehova. uJesu omhlophe akahlanganiseli lutho nomprofeti wamaJuda uYahusha nowayengumuntu omnyama. Njengoba sazi ukuthi uYahusha wabe engumuntu omnyama esizweni samaJuda ezalwa nguMaria noJosefa, kuyacaca ukuthi uJesu owayengumlungu akakwazi ukuthi naye bese ezalwa nguMaria noJosefa, abazali okwangabantu abamnyama. Abamhlophe abakwenza ukuntshontsha ama-characteristics kaYahusha ongumuntu omnyama base bakha ngawo uJesu, base bewafihla enkolweni yabo, bewufihla umlando kaYahusha. Noma ungenza ubuciko obungakanani, kodwa uNkulunkulu uhamba hambe akubeke obala. Inkosi busise inkosi.